No kulula ufuna ukuzwa kwimbokodo nje kusimple. Uma ungabe ufuna ukuzwa kwimbokodo ngixhume ku WhatsApp yami. WhatsApp nje ukukhuleka hayi ebusuku bakwethu ngiyasiza nanoma ingane ofisa ukuthi sixoxe ngayo ku WhatsApp. Inamba yami ithi 0845 460375 ngiyiphinde 0845 460375 noma ugijime ku Facebook page wethu uthi Imbokodo FM #asidlali Imbokodo FM #asidlali la uzofica khona izithombe zabasakazi bakho ufice khona ama video ufice yonke into ekade yenzeka uma ukuthi usanda kufika manje ufike ingakakori Sundowns uzophinda ufice kusayo 1-1 score ngine futhi hayi sekuthuba sekuthuba score ngentathu 1 phinde futhi ungithole nami ku Facebook wami uTsepo ku Instagram uTsepo_Ncube ku Twitter uTsepo_Ncube futhi nakhona sibonga kakhulu ngokubuya ndoda edukayo angeke ngisaduka manje ngibuyile 2019 nje ave bathi ave becela abantu bothi unyaka wakho mina ngasho unyaka odlule ngathi 2018 unyaka wami and ngiachieve okuningi because ngingade ngine positive bani sithi abantu abakhulume isibusiso phezwakho ayikho lento ukuthi abantu bakutshena ukuthi musuclaim unyaka I mean uclaim unyaka u2019 unyaka wami ngiyawuclaima and ngizothola positive results sibonga kakhulu Tsep sibonga kakhulu moja